Maqomoza mfethu, ayi ngicela nje ukuthi kule semester mfethu singadubulani nje le semester nje singadubulani. Hayi khuleka Rasta ntwana, yabona kule semester boy ngizofunda nje kuphela into phela ngacishe ngafeyila last semester. Ngacishe nje ngaba nomlenze ndoda engasizwa yona isapho. Ayi kodwa wena Maqomoza nikuthembe wena, hayi wena usazondubula nje futhi niyazi wena uzondubula. Hey Rasta akangithembi. Hayi khuleka uzoyibonela Rasta, hayi uzoyibonela. Kusasa uzongena yini iclass le software development? We usabuza Rasta, bona le semester boy ngize ngamandla, bona ngizo-attenda ngisho iclass elikhanseliwe, ngize ngamandla le semester ntwana, khuleka boy. Ayi usuyimiseleke Maqomoza manje, kufuneka lokho ndoda uthi uyimisele. Kufuneka lokho. Ya Rasta, awuthi ngilali ndoda ngoba phela kusasa ngifuna ukuvuka ukuthatha ibhasi la 7:15. Sovuka nje ngithatha ibhasi la 7:15 ngoba ngifuna ukuqala e-library kuqala ngithi ukushaya ama-slides kancane before ngiye eklasini. Hayi nakuzwa Maqomoza mfethu, hayi nakuzwa, hayi ayishona mawuthi nilala.